Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. Amaqhinga kaKrutika ayaphumelela njengoba uVaibhav emvumela ukuthi aphume noSwaraj. Kodwa izinto ziguquka ngendlela esabekayo, lapho umoya ongalalanga ewuhloka amasu kaKrutika. UVaibhav umangaza uSwaraj ngokuqoka njengomkakhe ongasekho, futhi babelana ngezikhathi zokuthandana ezijulile. Ngasohlangothini, uSulakshana uqala ukusebenzisana no-Abhay ngokufihliwe, kuyilapho Kabir athola into emangalisayo eqala udaba olusha. USwaraj uqala ukukhathazeka ngokuziphatha kukaKrutika okungajwayelekile, kuyilapho esondelana noVaibhav. Umoya usondela ekudabuleni iqiniso, kanti uSula uqala uhlelo lokuthi uKrutika ashade noSwaraj ukuze afeze amacebo akhe amabi. Ubungani nobumnene bukaVaibhav buvethando inhliziyo kaSwaraj, kodwa lapho ephakamisa umkhosi wokukhumbula umkakhe ongasekho, uSula noKrutika bayazondeka futhi bagcwala umona. USwaraj umema udadewabo kaVaibhav uShabham emcimbini omkhulu, kodwa izinto ziba zimbi lapho uVaibhav eqhaqhazela futhi ewela phansi. Usisi wakhe uqala ukuphenya izinto ezingajwayelekile, kuyilapho uDurgesh ezama ukulimaza uVaibhav ngogesi. uVaibhav uthola ukuthi unamandla angaphezu kwawemvelo, futhi izinhloso yangempela yomoya oqhubekayo iqala ukuvela. USwaraj udidekile ecabanga ukuthi uKrutika ngunkosikazi ongasekho, kanti uVaibhav uyazikhipha ngenxa yokudideka. uSulakshana uveza icebo lakhe elibi lokuhlela komngcwabo kaSwaraj ngenkathi esaphila. uSima uqala umkhuleko wokuxosha amandla obumnyama, kodwa izinto ziyaphambuka lapho uVaibhav ebonakala phambi, futhi uhlelo olubi lukaSulakshana luyaphumelela. Umkakhe ongasekho kaSwaraj ugcina etshengisa iqiniso ngemuva kobuhlungu bukaVaibhav. Uhlelo olubi lukaSulakshana no-Abhay luyahluleka, kodwa umlilo omkhulu ucishe wabulala uVaibhav. uSwaraj uyamsindisa, eqinisekisa ukuthi imiphefumulo yabo iboshiwe ukuvikelana, kanti umoya kaVaibhav uqhubeka nokufihlekile ukuhlangana izinhliziyo zikaSwaraj noVaibhav. Ungaphothela uNami Na njalo ebusuku ngo-9 kuStakhanya, lapho uthando luhlula imimoya emibi. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment, bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.